Lapha ke sisempangeni emeva mhlophe ngihamba nensizwa lapha uMfuka Mkhize. Sila endaweni la kudayisa khona inkomo. Ubetheke ngokuzwa umsebenzi wami lo engiqeda kwenza ka December. Umjabulise ngokusezingeni eliphezulu. Wabona kufanele ukuthi akenze into ethile naye kuyibongela yokufaka isandla ekuthenini lokho engikwenzayo ngiqhubeke nakho ngikwenze kube sekumjabulisa futhi nokuzwa ukuthi kanti vele lenyanga inyanga yami engizala ngayo wasale sekuhlanganisa konke kanti ezokungikhethela la inkomo athi ungipha phi lezi inkomo nje wena izibona zibiza imali edlule ngisho 20,000 rand iyodwa ayikho inkomo engaphansi kwa 20,000 la so lento ayenzile nginami ngithi ngidlulisa ukubonga ngisela imlomo yokuyibongela lento le izwe ngithi alikubone ngoba kumele sifihle izinto ezinhle kanje ngizomdedela kodwa naye ukhabazela ingqondo ngapha no hayi khoba ngibonga mfowethu mina ngumfoka Mkhize njengoba seshilo nje ukhuba indoda le engithanda umculo wayo ngase ngithi cha angingawagodla amandla ngoba ingiculela into engase ngamuzwa umunye umuntu ecula akekho umuntu othi mecula umculo kaMaskandi ngijabule njengoba kusuke ecula ukhuba so ke ngase ngithi cha ngoba kuyibirthday yakhe angizama ukuthi ngimbambele nje inkomo abazokwazi ukuthi behlukanise ngayo unyaka nezinsizwa abambisene nazo umculo wazo lezi insizwa muhle futhi ngifisa ukuthi bebe nenqubekela phambili ngase ngithi cha Khuba njalo unyaka nonyaka mengisaphila uzoyithola inkomo ukuthi abantu bathini kodwa uzokuyithola wena hayi siyabonga khabazela hayi cha siyabonga futhi ngibonga kakhulu mfowethu izwe lizoyibona yonke lento enhle kangako yenzile khabazela ngithi nami ngiyasho ngithi kwande esikhwameni sakho ngiyabonga khabazela ngibonga mina Khuba sure awu suka yezi Jibela izinkomo zangempela lezi wona into